Thina sijabulela ukuthi Myeza ubani usekwazi ukuthenga imoto, ubani usephumile emjondolo, usehlala efletini noma usehlala elokishini, usephumile ehostela. Iyona nto esiyijabulelayo nje leyo kuphela. Uma sithi izwe liphathwa abelungu, basiphathe until when? Size sibe nabantu abazokwazi ukuthi yini edingwa yiSouth Africa. Angithi la Siyobe sakubona lokho bhuti ngoba Mayana Myeza. Angithi izwe lalibelungu lalandwa abantu ababe nobuhlakani bokuthi iSouth Africa bafuna ibhekephi. Angithi kwenze kanjalo. Yebo, kwenze kanjalo. Njengamanje basekhona yini labo bantu? Abasekho, abekho. Alibuyelela elalikhona-ke, liyobuya lilandwe futhi uma sebekhona abantu abahluzile, ngoba laba bakhona yibona abadayisa ngathi. Ayikho into yase-South Africa engaqedwa iqalwe phansi iyothengwa i-South Africa kubantu abayithatha kuyona. I-South Africa lona zwe lokuqala elangena elangena kwi-load shedding, kodwa amalahle nogesi uphehlwa, amalahle asuka la e-South Africa kuze kuyophehla ugesi. Wake wayicabanga imbangela leyo nto leyo ukuthi yini bhuti? Ithi into thina besingakaze sizenzele ama-power stations ethu. Ama-power station ade ekhona bekuyilawa ayakhiwe ngesikhathi sobandlululo samabhunu before 94. Ngakho lezi phehlimandla zaye-allocatelwe abantu abangomntakabani, okungabantu abamhlophe in majority. So kule minyaka ke Wamyeza, Myeza. Yes. Myeza. Yebo. Kodwa singakhohlisana. Asisuthini ukukhohliswa abantu basitshele uma befuna bethi ba-upgrade system, befuna ukuthi kube khona indlela abazokwazi ukukhuthuza ngayo abantu. Uyabona nje Myeza, le South Africa usuku nosuku kuhleze kucatshwa ngokuthi abantu bazocindezelwa kanjani. Itimela zikho, amafemu awekho, ayekhona abantu abasebenzi, abantu babesebenza, obaba bebesebenza. Akasekho manje umuntu, bangaka abantu abasebenzayo nje manje, uma kungathiwa ubabale, ngoba bayabaleka phela. Bese ngithi bala abangasebenzi. Bhuti, ngizokutshela into eyisimanga. Umfowethu udrive u-Uber with a PhD. We udokotela kodwa udrive Uber. Wenza i-research, wenza kodwa uyakhompyutha lapha, ukhompyutha nani ematekisini. Enye into, ama-graduate uma ukuthi ukubone asedayisa iy'monto, iningi lawo asuka ko-health, humanities, commerce ngokwahlukahlukana kwemikhakha, aphuma e-university ase-wo salesman, into abangaze beyicabanga ngoba ayidingi qualification. Agcwele ko-We Buy Cars ama-graduate adayisa ama-iPhone lana ey'nkundleni zokuxhumana online, badayisa ney'washo kungabe nemlotha nayona yonke into ongayicabanga. The whole doctors bake bamatsha baze baye eMaritzburg. Masikhuluma nje nge-unemployment and yonke lento bhuti, uma ukuthi uyayibona, it is man made, i-create-we indoda ethile, hhayi ngoba sinenkinga yamathuba emisebenzi, but izinto ezenziwe ngamabomu lezi amapolitiki. Yabona, enye into okukhalwa ngayo, ukube labo Cat Matlala mfethu bebabanika imali ukuthi bakha ama-factories, but ama-factories azosebenza abantu, but imali ephume ngendlela e-wrong kuhulumeni, ngabe siyajabula ukuthi ayi, at least lo Cat unefemu engaka. Uma umuntu ekwazi ukuthola ithenda ka-350 million engezukwenza lutho, isibhedlela sizolutho 1.2 billion, kunomuntu ozovelezelwe nje u-300 200 million kuyena, but leyo mali leyo ayisizi ngisho umuntu oyedwa ngaphandle komndeni wakhe ney'ntombi zakhe. Kunzima kakhulu. Sithe esinye isikhulu saseThekwini namhlanje sithi singifica ngase lapha ngase-YMCA, ngithi mina, "Hawu, kanti nami niyahamba, niyahamba la?" Uthi, "Hhayi, ngize ngizongena la, khona into engizoyi-check-a la, khona enye i-laundry lapha." Ngithi mina, "Hawu, hhayi, kungcono." Uyabona ukuthi siyitshela ukuthi thina sodwa esigcina sigudla kanje, useyishayisa. Kumuntu wenqola, ngithi ukhuluma ubheke kumina, uyishayisa kumuntu eqhuba inqola, uthi hawu, lo muntu uhambelani la ngenqola? Ngithi mina hhayi, kungcono kube kungcono ukushayisa wakulimaza. Uyahleka, uthi yini usho njalo? Ngithi mina hawu, kufanele phela abantu bakithi baphushe iy'nqola. Buka nje, ngithi ugudla la iy'tolo zamakutshukutshu, kodwa ngeke nje uze udlule lapho uyoqoqa labo mama abahleli lapha abashiswa ilanga, abadayisa ama-fruit abo, uthi abangene la beyibona abadayisa ngoba bakithi. Wathi hawu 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 hawu, kanti ngimnawe nje uyangipolitika. Laba webhuti bakhumbula ukuthi bangabantu abamnyama, mase beseyinkingeni bavele bebemnyama kakhulu. That is our politician. Uma eqala nje namhlanje engathiwa khona oboshwayo, into yokuqala akazoyisho uzothi uyacindezelwa ngoba yena emnyama. That who they are, our politicians. And kahle kahle kufuze ngabe labantu asisabamukelwe ebhuti emphakathini nje. Kahle kahle fuze ngabe basahambi bezosikhohlisa la ngoba sesiyabazi. Ah, kuyafana nje, uyosho njalo nje makuphela le commission, bonke abantu mhlawumbe bazo-edelwa imoto nga-two, nga-three, abagadwayo ama-VIP. Leyo nto iyakutshela-ke ukuthi uzozwa uyathanda uthanda. Manje bazobopheka kanjani labantu? Ngoba ngezwa kuthiwa omunye wayeseboshwe boshwa i-intelligence, waboshwa ese-airport, bengekho abantu abamgadayo ngoba kunzima ukufinyelela kuyena. Isikhulu sikahulumeni siboshwe ezinye iy'khulu, kunento esasingavumi ukuyiprocessa ngaphakathi. Wako ukhona nomuntu owakwezwa nje, ngisho kwamanye amazwe, kuthiwa ufike waboshwa esenkantolo phakathi, kwangena amaphoyisa ney'bhamu azogxavuna umuntu enkantolo, ngoba kufika umseshi enkantolo, enkantolo kunamaphoyisa akhona. Ngikhuluma ngale nto eyenzeka kulo muntu ummeli lwayemele icala likaMeyiwa. Leyo nto iyayitshela nje ukuthi Uthe loyo muntu owayelandela into wayelwa nento ayibonayo ukuthi iyamanga, kufunakala egcine kukhashwa yonke into ekhulunywa uyena. Eyi, hey. Kodwa bhuti Mavava, yazi leya I'm so sorry bhuti, siyaku to interject. Uyabona le leyabelungu ukuthi mhlawumbe bengase babuye beze emandleni. Ayi ngeke. Angizwisisi kahle. Hey, bagangile labantu bhuti Mavava. Okudlula Mungaka umnotho, mungaka umnotho okhishwa yibona, mabona bakhipha amabhiliyoni. Mana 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 sesi, bakhipha amabhiliyoni okudlula abantu laba abangawakhipha amabhiliyoni, bawashonisaphi? Ngoba phela kona enzani? Cha, ake sibeke le nto le. Sesithe nje mina ngiyakusakhonda lapho, kodwa la abantu abamhlophe into abayenzayo, uma ngabe kumele akhe umgwaqo and ku-100% wemali uzodla 15 20%. Thina masinikwa ithenda, kuleyo 100% engisuke ngiwutholile ngizodla mhlawumbe u-70 or 80% wonke, ngoba ngifuna ukubasela omavava lapha, bese yonke imali lezobe isele 20% ngiyithathe ngiyifake ngalo. Inkinga yethu yileyo, si-greedy. Ehe, lo kuphathwa abantu abamhlophe isho ukuthi iy'ngqondo zethu zi-narrow minded kangakanani, ukuthi kuthi sekuzatshalazwe kangaka ezweni, kwenziwa lokho khona sizifike namhlanje, sesiphinde futhi siyawudedela lo mbuso lo. Phela yabona mina ngize ngisole ngithi kwakhona into eyenzakalayo. Oh, Mhlawumbe siyabusa kukhuluma umthetho igazi. wethu, siyabusa umthetho Cha. wethu. Webhuti, mana mfethu, bhuti Mavava, idemocracy bakhona abantu abamnyama bayithola, yilabo esibabiza ngama-leaders ethu, ama-politicians, ibona abantu aba-enjoya ama-benefit e-beneficiary, ngoba bona ukuboshwa kwabo akufani njengokwakho mfethu. Bona banikwa isikhathi sonke, even nasey'nkantolo, ukuthi bayi-express. Kulokhu kuhlehliswa nangu nje uMalema, kuthiwa u-guilty kodwa usahleli ngaphandle, kuthiwa uzogwetshwa kahle ngoJanuwari. Aze ngiyizwe into enjeni. Uyacabanga wena uthi uqhumisa isibhamu esidlangalaleni, icala lakho lingawuthatha mu-7 years ukuthi uyovalelwa ngaphakathi. Awusho ukudutshulwa, ungedutshulwe yini? Ngoba phela kwi-event kusuke kuhola amaphoyisa. Hey, yabona bafethu, sisenkingeni enkulu, kodwa-ke mina ngiyafisa ukuthi Kulesi sikhathi lesi, ey, sike sibe nawo umnyakazo to challenge ugovernment. Ngoba into eyinkinga, isystem ikhandela ukuthi sonke sincike entweni ey political party. Ngikhuluma nje webhuti, next year amaqembu arejistile ku-IEC angaphezulu kwa-600. Nami ngicabanga ukuluvula ukuthi ngoba nakho angisazi isiNgisi, namanje kukhulunywa kakhulu isiNgisi la kuyipolitiki. Cha, uzoba ne-PA yakho, umuntu ozoku-interpretela, umuntu ozomtshela into, akubhalele yonke into ngendlela wena ofuna ngayo. Phela webhuti, upresident ayikho naneyodwa i-email akayibhalayo. Unabeluleki, isinqumo nesinqumo, into asuke ezosenza, beluleki bona bambhale isiNgisi esingaka esisuke sivetezwa lapha. Abashintshwa ngani bakuthi babhale into eziwumsangano? Abashintshwa ngani kanjani? Ngoba phela upresident uyahamba, upresident wena muntu ophathiswa kwaNkulunkulu, uyinkosi. Ngisho ehamba, isikhwama akayiphatheli, kunomuntu omlalelelayo uma esemhlanganweni upresident, osuke ezomsiza. Uhamba ne-office izomsiza, limenzele yonke lento lena eyenziwayo. Kunabantu abamamukelela ama-calls, abamhlela ama-appointment, ama-meeting abalulekile nangabalulekile. Hayi bafowethu. Kodwa-ke we need to think about this. We must implement something. Asikwazi ukuhlala nje kanje singenzi lutho. Sinebhadi-ke kuphela ukuthi uma kukhona into e-progressive ufuna ukuyenza kuleli zwe, kumele ube nemali. Imali yani? Imali yokuyivikela. Wemyeza, ngike ngithi mina, ngoba khona into engikwazi ukuzenza ezokusebenza ezingiphilisayo, ngithi uma ngizwa kunzima bese ngicabanga umuntu ongenayo ngisho iyodwa into eyenziwa efana nezinto engizenzayo, ukuthi lo muntu uphila kanjani, bese ngicabanga ukuthi bangaka abantu abangena option, abangazi ukuthi nje uma evuka ekuseni khona ngathiwa womela idrink uzoyithenga kanjani. Mina uma kuba nzima kumina, kodwa ngiba nayo into, ikhona into mhlampe ngithi ngiyakwazi ukuthi ngiyithole, ikwazi ukungiphusha ngiye phambili. Uma kuba nzima kumina ilanga elilodwa noma iviki, how much more kumuntu ke olokhu mhlampe aqeda agraduate ngo-2007, ongakaze asebenze kuze kube yimanje? Hey, ukuthi uzophila kanjani? Mina nje ngibuka imikhukhu ekhona eThekwini, uhambele kuyona, ngathi nginomunye umfowethu, ngabona omunye umama ehlanganisa inhliziyo, angisazi nempuphu, angisazi ibizwa ngani. Eyi, ngabuka ngathi yazi e-South Africa kusenzima. Nakhona uthenga kulezi zitolo lezi, angazi ibizwa ngani, lezi zamasulumane engabe yini, yena uthenga igrosa ephelele. Impilo nje sikuyona mfethu, asilingani la emnyango, asisoze futhi salingana. Ingakho osopolitiki bethi abantu bangaphandle abasiyona ingozi. Ingesimo sokuthi bona ubugebengu obuningi babuzwa noma babuke ey'ndabeni kuma-television, ababazi ukuba-affecta personal, ngoba akekho umuntu ongahlala engabiyile kwakhe. Thina ngapha kuthiwa kususe yonke lento lena, nalabantu kuthiwa bagade imingcele, kuthiwa yonke lento leyo ayisuke ngoba into engenamsebenzi, and akekho umuntu oyi-challengeayo leyo nto leyo politically. Even ngisho lentozana inkatha ayikhulumi ngaleyo nto leyo, ukuthi ngempela sigcizelele lokhu ukuthi amabhoda amile. Amabhoda, futhi-ke ayikho phela into-ke esidayisa njengale amabhoda, into efanayo labantu. Ngisho ungathi uyaba ngisho ungathi uvolontiya ngemoto, umuntu nje ongeyena wala e-South Africa akalayishwe namhlanje, akhishwe ngaphandle, ngakusasa ngo-7 uyobela e-South Africa.